Hello everyone, welcome to Pambatha Mancuza TV. I'm here to update you of what's happening on Inimba namhlanje mhla 13 April 2026. Sikhumbule ngolesihlanu ukuthi uAzande wagcina ebhadlaze indaba enzima kakhulu. Namhlanje kuthethe etafuleni wonke umuntu uthukile. Lapho uLazarus noNceba badidekile ukuthi kwenzakalani manje lapha etafuleni. Unomfundiso uthi abangamnaki uAzande ngoba udakiwe yonke lento ayikhulumayo yamanga nje. Lapho uLazarus usesukume wama ngezinyawo ngendlela asedinwe ngakhona uthi usondela kuAzande athi baba kaLazarus uAzande uphuzile nje akazazi ukuthi ukhuluma ngani avela athi uAzande nakhoke vele la ekhaya if ngikhuluma ngekho nginakayo avela umama wakhe dedelenye impama emtshele khona ukuthi ngathi useyazela kahambe ayolala asukume khona lapho athi good night nalowo good night uyawubona nje ukuthi owe attitude. uLazarus uhlele embhedeni uyambona nje ukuthi emoyeni akekho right usemcabangeni too much kungena uzoleka afika aguqe phambi kwakhe azame ukumduduza azame ucathi bayogeza ndawonye anganaki nje uLazarus ambelesele uzoleka aze athi I will join you ebese emcabuza esiphongweni uzoleka okwengane encane. Uhlathi noThubeka sebephenduka ikati negundane ngoba kancane kancane bayaxabana uma kungekhona okwengane yabo kodwa okwabo kumshado kodwa kuhlezi kodwa kulezi zinsuku baxoxaniswa ingane yabo. Kuhlathi usadinwe lento ayibona esihlaelo esasayibone etaneni kayanga nokuthi uletha amankwenkwe emzini wakhe uthi nje akuyona inhloniphelo yayo uThumeka uthi nje naye wadlula kuleso stage ngoba akekho ongadlulanga lapho umkhumbuza ukuthi uThulani uhleze ekhuluma ukuthi esikoleni babe njani ukuhlupha wathi kungcono ngisho uyanga esikoleni yazimisela kanti futhi uyi-health girl wathi nje uhlathi ayishonto leyo nto ayisho lutho leyo nto. Nomfundisi okhuluma noAzande ukuthi besingekho isidingo salento ayenzile ngoba njengamanje izinto ngeke isaba right wazi wathi lo muzi uzosha ngenxa yalezifihla sikhiphile kodwa bekungamele ukuthi ayikhiphe avele uAzande axaka ukuthi umama wakhe ungakuliphi uhlangothi azambuza ukuthi wena umthetho wakho ungakuliphi icala avele athi ngingakwicala lomndeni kanti kuzoqhamuka ubaba Lazarus ezidlulela nje wabuka wabe eseqhubeka nendlela yakhe. uThumeka utshela uhlathi ukuthi uNonceba ufuna ama-contact detail eloya yakhe ayavume nje uhlathi aphinde athi uThumeka namaphepha azoveza ukuthi unamalini ebhenki kanye nalo ya 2.5 million eyasala ezimalini zakazoleka kumxake lokho okukhulunywa uThumeka uhlathi aze asukume embuza ukuthi ungena ngaphi ezimalini zami avele ehlisa umoya wokugcina uThumeka esho khona ukuthi yena akalwi and uyisithunywa uthunyiwe bathi nje uhlathi uyisithunywa esiwumbhedo uthunywa ngisho umbhedo. uLazarus noNceba bazobona uZande ngoba befuna iziphendulo ngalento ayishilo avele aphendule ngale ndlela yakhe kuba ne-attitude avele uLazarus acike kakhulu azame umambe ngobhongwane athi uyakukhuza uNonceba kufane nokuthi ayikho lento ayikhuzayo kuze uqhamuke unomfundisi nobaba kaLazarus kodwa still engamdedeli. Ngiyayibamba la ungakhohlwa ukucindezela notification bell nosubscribe nomshiya umbono wakho. Bye.